Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Come in. Hawe Jesu. Nkosi yami. Bon. Sawubona Matha, njani? Yeah, il. Alright ma. Yebo. So right ngempela. Yebo bo. Yo. Ey ngiyadideka ke mina ma. Angikutholi yazi. Ngak. Gan. Right, kuyakhulumeka kahle. Right. Hey. Angimazi kumlo Matha mina lo. Onjani? Onamalimi. Ele mina nginawo. Alim. Hayi Matha ngeke. Awukahle kancane angisoloko nje mina ngazalwa ngikhulele phambi kwakho Matha. Angimazi nje uMatha mina unamalimi. Aqale nini? Lo okunga alwa. Hayi okusha ke lokungimina angikwazi nje ngempela ma unamalimi. Kwenze njani? Angi-understand lento yakho. Aqale nini? Uthi Ehlisa umoya. mali baba balele ayashiselwa bese yavuka. Anginjani? Mali leli langa bese mali imoya yashisa humele ngaphandle. Balele ke ayavuka kakhulu. Ey ngiyaqala ke nje mina lokho. Elawi is Cela so funusi iso la funusiso funa usizo. lamali Usizo lamalimi. Kanjani ma usizo lamalimi ikamasipala nje lana kanjani usizo lamalimi? umasipala endawo Wendawo. Phefumula ngomlomo. usiza hantu abanamalimi njengami. Umasipala usiza abantu abanamalimi. Kodwa ma ngoba ngisebenza lana nje angiyazi nje lonto mina. Ukuthi amalimi nomasipala kuhlangana kanjani? Uthi hlahambe abakutshelanga wena. Ba meme. Gang hedeleli. Hilinde. Okay. Hilinde ngikhuluma. Ukuthi wena hlamba bakutshelanga. Bangitshelange. Mama Umasipala. Thun. Okay, sorry. Haspala. Ukhiphe isimemezelo. Simemezelo right. Ukuthi siza abantu abafana nami.
Abantu abanjani ma? Abanamalimi. Limi. Abanamalimi. Thoni. Limo. Abazothola uchahazo lwamalimi. Ngeke. Yazi ngisebenza ema-ofisini ale ekhaya kodwa le nto mina angiyazi ngempela serious angiyazi. Angazi nje ngayizwa. Yonke into eyenzeka la ngiyayazi kodwa nje leyo ishoyo. Mhlambe wena hazi. Ngempela kusho ukuthi mina ungazi. Bheka La complete. computer. Ma yazi ukuthi nginesiqiniseko ngempela ukuthi ayikho ngempela lo nto mhlawumbe awuzwanga kahle. Ngeke. Cwecwe. Elesixobeni. Masipala balexobeni. Oh. Yithi good eggs laba Okay, Matha. banekhona. All right. Okay. Anifundanga kahle ma. Babhale ngamagama amakhulu. Matha Nkosi yami, yabona lento le masungitshengisa ngiyayazi ke le. Ngiyayazi. Lento le ayisho ukuthi umasipala uzoxhasa abantu abanamalimi. Ubani ukutshengisa lento le okutshele ukuthi kubhalwe kanjalo lento ozofika uzoyisho la. Ubhale ngamagama amakhulu. Ngiyakubona lokuthi kubhalwe ngamagama amakhulu kodwa leyo isho ayihlangani nale. Umasipala uzoxhasa abalimi. Makatha, hayi abantu abanamalimi. Hayi amalimi, abalimi. Abalimani? Abalimi. Abalimi ngadini? Yes. Uthulele mpo? Ngitholele ngani manje? Awusho ngani waphela sonke lesikhathi uyabona ukuthi ngikhuluma ngani? Angithi ngizwe ukuthi bengikhuluma ngamalimi. Awungitsheli ngani ukuthi besididekile. Yabona ke nje Matha usuqalile. Cha ngeke phela uthule mina enhlongole ngihileka phambi kwakho nginamali. Uthe wena wazala nawo amalimi akho. Mina bengizothini ke? Eyakini le mali mina ebizophuma la ngoba phela imali kamasipala. Wena befanele ungitshethi ngilodunshile, ngididekile. Udidwa yini wena usuke kwakho uyazi into izelela ukuthi unamalimi wena. Umasipala wawuhlangene nendaba zamalimi. Yazi mina ngicishe ngakuthumela lele sibedlela ngathi nje iye sibedlela ngoba nabalimi kodwa phela ngiyaxakeka ngoba amalimi yindalo. Angiyazi mina lento ngenzela yona. Abantu abanalokhuzane Matha Nkosi yama. Uyabukisa mina nje kumnandi. Ngibukisa ngani? Sebenza office. Buka wena ngoba phela befanele ungitshele nje ngisaqala. Ngingaze ngilonge ngihila nje base ngihile ngesikhathi esidanga kungibuka. Konke lokho ngihlela kwakho ukusa. Ucela ukusa nje Matha. Ukuze uzofuna imali zamasipala. Kamalimi. Ngicela imali yami yokugibela ngigibele ngayo ngoba phela hayi Matha usungimoshela isikhathi Nkosi yami. Yabona sengize ngavala nezinto zami bengenza izinto ezibalekile la uzongifikela uzongikhulumela. Ngizonimangalela kodwa kufanele ngikwazi. Nonke nje la kamasipala azovala wonke lama office ngoba phela niyasidida thina. Anobhala into icaca. Siyadideka phela. Ubani ukutshela lonto ukuthi la kuzosizwa abantu abanamalimi? Ninibhalele ninibhaleni bese niyasidida. Ubani ukutshela ngoba ngiyakwazi phela ukwazi ukufunda wena. Ubani ukutshela lento le? Yebo ngifundela ukukhuliliwe. We, hayi. Kodwa kusala icishe ifane nje Ayifani. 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 Ngicela imali yokugibela. Ngivele ngabona nje ukuthi kulokhuzane wakho lodlala ngakhulule wakho. Ngicela imali yokugibela ke mina. Matha kahle Nkosi yami. Manje ngihambela mahala nje nawe. Ngikabi nje mina. Usungimoshele kwa isikhathi sami. Ungaphumi la e-office yezwa sisi. Yabo nje uthe ungena ngasho ukuthi hawu zaqala inkinga. Angoke seqalile. Ngisho lokuthi uhlale la e-office ungaphumi. Ngoba phela wena usuNkulunkulu. Awusazi nokusisiza nje ungitshele bese kuyini uthi ungitshele ngididekile. Ngikusize ngani asibasiza abantu abanamalimi Nkosi yami namatha hayi Matha musukusa. Sala ne-office lakhe elimbi. Matha Nkosi yami nokusa noma masoze nje aphinda ashintsha shame.
right ma. Yebo. So right. Sorry. Meme. Meme. Ungangiqedele eheli. Hilinde ngikhuluma. Pick up. Okay. Ungangiqedele. Oh, okay. Hilinde. Oh, buku umuntu ohleka vele uthi hleka. Cha, Oh. Ngiyamuzwa. Umabova msebenza lonto le. abantu abanjani ma? Abanama Lim. Abanamalimi. Limo.